Dear Msakazi, ngelakho iphimbo elimtoti nelinkenteze kujuleni kwenhliziyo uma usukhuluma. Ngicela ujubalale weqa amathafa nezintaba ngamaphiko okhozi. Uye uyothi cababa eintabeni zasenquthu. Uyongethulela lo myalezo. Uthi ngithi Magatsheni boya benyathi biyasonga biyasombuluka ndlovu kaMlambo anginawo amaningi ngale kokuthi ngiyakuthanda umuntu wami kwazise phela ngikukhethe kwabaningi ngenxa yothando enginalo ngawe. Ayikho into engijabulisa njengokuthi mawuseduze kwami uyikho konke engingenakho. Wena usungikhiphile kuhlubena amadumbe nobhatata. Kwazise phela akumngani wamuntu ukuhluba amadumbe kudinga umuntu onesineke njengawe. Ngiyakuthanda mntana umuntu ukube bengiyimbongi bengizosho ngengila ngithi stufuza sesibutu sami maqamzana abhanyaza kulokoze enhlizweni yami wena uliphakade lami. Sengifisa noKelly Khumalo ake azoma phambi kwakho ahlabelele lengoma ethi abantu bazokhuluma kodwa ungabanaki. Ngiyakuthanda sithandwa sami njabulo yami nomelaphi wenhliziyo yami. Ibhalwe umxolisi igwazangibe Buthelezi.